Awe mtamari man. Hey man. Usudlula kanjalo uzala. Ngikhathele man. Right man. Right mtamari man. Awukahle. Izolo ngibonile uphethe indoni yamanzi. Umuntu wakho loya? Hey man, afuna amahlaya. Hayi wona bhuda yabo lapha. Hayi ngivukile. Yabona ke lo yimama ngangempela. Bhuda number 1. Lona mama lakho leli. Kuphela alikho lini ngivukile. Kodwa manje ngathi uthi nje wena akuyona nje itype yakho ngoba wena nje ngathi usenda ama yellow pony u-pitch black afro umvusa. Hayi angithi phela sithina man njengama 2000 asingobuhle yabo mina angingo ngobuhle ngithanda umoya wakhe o-right ngayendlela ongayazi nawe kodwa ngiyasola ngathi uthi nje uyamsaba lo pitch black afro indlela kade kudonsa ngayo la seniphuma. Yabo mina ngavele ngisaba umuntu nomoya omuhle phela ukusingamhlonipha ngoba phela imama uyahlonipha uthi nje ngiyamhlonipha mina nje yabo mina awusangaze ngithanda mina manje usho ke mina wahlangana kanjani naye u-pitch black afro? Hayi man awufuni ukwazi kodwa uthi uxoxe abanye manje umuntu uzobakithi namhlanje umuntu uzobakithi kuthiwa ngihambe ngothoko kuthiwa ngigibele uthoko ngifike esikoleni ngihambe ngothoko isikhasinga manje 80 Laze ngashawa esikoleni namhlanje yazi ngiyashawa nje. Ola hamba kanjani? Shosho mfethu awusho mfethu usuka la ngeMega City kuzongithatha isikhathi esiganani. Ye-Mega City. Hayi, angithi kuyadepends lo ye-Mega City uyagijima noma uhamba kancane. Wena uzokwenza uzogijima noma uzihamba kancane. Mina ngizobe ngihamba kahle mfethu. Ubamba kahle. Hayi kuyakwenzeka ukuthi usembe uzothi uhamba kahle la mhlawumbe ubuyiphisa umchamo noma mhlawumbe ubuyibona intombazana ohayele ukusheya leso sikhathi esihleka lapho mase sibale futhi kule road sakhona. Ye-Mega City. Isikhathi. Yeah, isikhathi. Awusho ke mfethu. Uba isikhathi manje. Hayi angathi isikhathi sizo. Bona yini leqombile le phethe no sendislim ngone ifoni le. I know. Yini le? iBible Testament encane iBible Testament. Yes. Sho kwenzana Manje yithini? Kwenze lutho lubonana. Mina mjida bethu ngathi nje bethu uyaqhaqazela nje buka seze wayichamela bethu yithini bethu? Ngenze lutho nje bethu ayikho into engenzayo. Nami ngingekho la uyayidalela uyazenzela. Uyazidalela. Kwenze kufaka wona mfethu. Usekumasha la sikhotheni. Ifoni yami. Manje uhamba nefoni uyasiphi indaba manje ziphi? Wenza kanjani manje? Ngayikhululeka baba azoyitype yami abe ngimasana bafana bayelo njengabo buka phela khululeka bona iqeda yenza manje ngiziphindi ziyenzeka mina kunje pheza yakho umuntu ozokuthinta wena nje kumele ube owami futhi nje awuthi nje ukhiphe phela sakho lapho ufaka inamba yakho la khona sizokwazi isikhuluma yini phela manje khipha ifoni ufaka indaba ufuna yini angishongo sangifuni phela uma ungafuni usheshe phela soba nenkinga uma ungafuni usho manje hayi hayi ngithi uyakhuluma awufaka inamba yakho ke la 082 number yami hayi man sahlakana kanjalo wena nje lo wena ombiza ngo-pitch black ngifunda lo gama unje Okay. So nje ngicabanga ngomtshayela and ningamtshela kuzoba kuphi ngale ndlela uyazi. Okay hayi. All right sure hayi umashe grand Sure. Hayi ngizokwenza nami juice. All right. Utshela umalume wakho lapho usipho ukuthi sengikhathele ukwenza ingadi la sengifuna ukupenda mina manje. Panela. Kuyakhandwa la. Kwangcono khona nenamba. Sini. 083 Yona baningi angaka. Ama phone call. Hello. Sho Spanele. Usanibona Nkosi yami. Ya uSpanele engikhuluma naye noMmene.
Oh, mina impela uSpanela u17. Oh okay. Maye mfethu unika uphi nendawo nitholakalapi lana ngifuna ukuzokhandisa imoto yami kunina. Hayi baba siyatholakala nje la e16th Avenue number 28. Hayi kulungile bhuti wami ngizofika lapho wena ngifuna ningifake ama disc brake. Niyawazi ufaka ama disc brake? Oh, ubala kakhulu ama disc brake awufaka khipha. Alright sharp ngiyabonga mfethu. Khabala. Isolade ngifuna lento. Angiyitholi ndawo. Hayi, ndaba le medal. Hey, chathi mina. Kodwa ngiyayisola lento. Sabona baba. Yibo, kunjani? Ngiyaphila wena. Ngikhona. Hey, please nani Ngithukelwe imedal la. Khona imedal yami especially efana nami ngigqoke namhlanje. Ngigqoke imedal e-wrong la. Manje ngithi ngiyayithola, ngiyayifuna le medal. Lokusukela izolo angiyitholi. Oh manje mhlambi ubaba ungitshela Simbe ngamuphi umoya ngasiphi isizathu ngoba uyazi semina namamedali ahlanganisa amazi namafutha weDonslink futhi amamedali angenza u50 cent angiqhobhoza isifuba. Lalela ngikutsheleke yabo le medal ibaleke kabi kumina ngoba le medal ngayithola ngo1993 mhlazana ngithole uma wakho ngathi mangithola le medal ngase ngithole uma wakho naye wayise racing ingakho nje ibalekile namhlanje bekusuku le anniversary yethu befanele ngabe ngiyigqokile le medal ngendlela enjalo ngigqoka imedal e-wrong. Manje baba usisenze njani yini kumele senze manje uchaza ukuthini ngalo cha phela ngiyabuza nje angithi ngiyabuza baba ini baba that's it. Yes Ifa tapeta ya ficha Uyajabula ujabulete ngifile kanti ngakophi mfana wami baba kanye awufanga kanye yazi baba wena indaba ngizongela kanje izingitshela something yabona wena uchildish ezwa wena baba ochildish nabo bonke obaba emhlabeni nani engane uchildish nengane wena. Lalela nake mfana wami ngiyazi ukuthi awungithandi kodwa ngicela ungenzele into eyodwa nje fo ungitholele imedali yami le lahleke la Nawe ngicela ungenzele into eyodwa. Yeah. Ukuthi uma usufa okwangempela ungangibizi mina. Hayike sobona phela ungangibizi. Man. Oh baba. Kanjani? Hayi sikhona baba u-right. Yeah, I'm right. Sayiphethe kahle. Hayi ngi-right. Ngicela ungenzele kanje, ngicela ungiphathele nabo okhila. Ngisahamba ngisaya kwi-fun iKZN Fun Run la egallery. Manje umfana la ekhaya usawufuna amatoho. Okuwukuthi ke akho umuntu njengamanje njengoba ngikhuluma nawe nje. Bengicela ukuthi ungiphathele lokhiye mase ungibhekele umuzi. Ngicela ukuthi uyiphathe kahle ke. Uyalazi udaba. Hayi no ayikho. Uyalazi udaba. Ngicela ukuthi uzame ukuthi uyiphathe kahle. Alright, ungikhonzele kwi-fun run eKZN. Batshela ukuthi ngizobapenda. Fana lawo. Kanti labantu bahlala lapha. Manje banginikezela i-direction. Nale mezi nakho. Oh.
wababisa bonkundowa wathina sinqana madoda amakhona bhuti njani ngeke ngafona lana ngakhuluma noSpanela noMan uba uMan uba uSpanela imina umen wena uMan imina uSpanela ngikhulume noSpanela impela bengifuna ukuzolungisa ama disc brake la ningishintshela ama disc brake emoto hayi ufike endaweni right impela hayi sizokulungisela iworkshop inilungisela khona iworkshop unayo usho iworkshop noma usho i-tuck shop workshop la la enisebenzela khona la enikhandela khona imoto oh hayi ikhona la mina kanjalo sikhombise nani ngiyangilimazi madoda ngilimazi ngizoyikhandela khona la imoto yami isoyikhandela khona certificate nazi certificate kahle futhi ufuna i-certificate noma wena ufuna ukukhandelwa imoto khuleleka ke baba nje sishiye nayo imoto uzobuya ibhreka ngama ABS sokukhandela wona emva kwesikhathi singakanani ngoba phela kunendlela ekufanele ngiyithathe hayi sinikeza noma 2 hours ilungeke imoto yami madoda hayi alright okay Spanela yazi mina ngibona ngabe singavele ngigaxe nje u-first court ngithi second court ngithi third court upende yabo uyabona kona ngiyabona lapha man uyabona lapha iyawudinga ngempela ukuthi upende ukuthi uthi kancane mfana kithi hayi awenza njalo ukutilana ebolidi asingene phezukwayo Spanela angasisazoyishaya imali la uyabona ke lo mbhudi lo mebuye ngifuna buya imoto yakhe sengimpendele wona ngathi first court ngathi second court ngathi third court nganami ngiyakutshela mntanami awuthi ngiphuthume la mfowethu mina endlini encane fast alright sure khuleka hayibo imoto yami liyani fa upende bendwa ngebrush imoto yami hayibo namhlola kula bafana bangazi hayibo ndoda kwenzakalani la brazo ngiyapenda manje uba uthependa imoto no brazo upende ufika free of charge on the house Bhuti ngithe mina lana ngifuna ukukhandela ama break ngoba ngiyahamba ngifuna into zamahalo uba uthe ufuna into of charge free what yini leno yenza la emotweni okay brazo lalela yabo manje ingoba uyibona ngisafaka u-first coat uzoyibona kahle mase ngifaka u-third coat izobe isinje uba uthe ufuna zonke lezi zinto buka imoto yami manje uyayibona utheni imoto yami injani nje la ipende khona khona uthe ufuna no first coat la ngifuna no first coat mina la shit wazala shit ublo nomunye futhi ethi uman man yazi yini mayikwenze njani wendoda kwenzakala la emotini yami hayi ngithe ngicela ukuzokhandela ama disc brake la imoto yami isipendiwe ama disc brake asekhandewe hayi wena bhuti uyabona lokho kuhlezi ku on the house kanjani kube kusemotini yami ngithe mina ngicela ukukhandela ama disc brake angishonga ukuthi ngifuna lo pende lo hayi wena bhuti uyabona ke ama disc brake bengisafuna icable le ehamba iya straight to ABS ama disc brake awahlali ngaphambili uyazi ama disc brake ngicela uvala imoto yami ngihambe okay bhuti vala ngisathola waleyo mali leyo ngijwayele kabi fike ngithi ngikhandela imoto yami ngivayela ama brake ngizopenda imoto wayibona imoto ependwa ngoblue imoto emhlophe niyajwayela nina ngisathola kwamali leyo hayi lokhu okwaphela ngijwayela kabi nina hayi lokhu kwapende khululeka ngako bhuti uyabona ukuthi le moto ayisadumoza la hayi kula izinto eziningi la nipenda imoto ngidonsa amakhaba udumisa le moto le ngifuna ukuhamba ngitshela ngathi kude la ngiyakhona nijwayela nakabi nina dumisa imoto ayidume dumisa phumela ngaphandle mangayidumi utami phumela ngaphandle ungitshela ukuthi imoto yami uyenzeni cha imoto ayidumi ngani Let's go.